Samina umfoko Masango bafethu ngithi ngibingelele. Yazi empilweni kunento efathi siyazini masabantu. Esikwaziyo kodwa sesilibazise nje kancane emqondweni. Uyabona into efathi siyazi umuntu ohleli wheelchair if umqondo wakhe usaphila nanoma inini uzazi ukuthi umuntu njengawe ongahleli wheelchair uzazi ukuthi uyaphila. Wesike thina esalimala esingazalwanga sihleli wheelchair. Mina ngithi ungcono umuntu owazalwa ehleli wheelchair ngobani uyazazi ukuthi impilo yakhe nje wheelchair not umuntu ofikile yabo. Ngobani uyashintsha impilo yakho konke into ufundiswe kona ukukhula uyayishintsha ukwenza kwakho uyashintsha cabanga phela okungashintsha yabo. Kodwa ukwenza nje ukusebenzisa umzimba wakho fanele wazi ukuthi kuyashintsha. Ukucabangela bafaka uyicabangele owazi ukuthi kuyashintsha kodwa ukucabanga njengomunye umuntu kuyafana yabo. Ingakho thina sesikubone kunzima ngobani if walimala ngizokhuluma nje ngami ngokulimala ngoba angazi ngidalwe ngihleli wheelchair. If walimala ngafika nje eroundini ngiphume esibhedlela ubaleka ngisho uwasana ubaleka yonke into ngobani baxaka ukuthi ngihamba nge-wheelchair. Ukucabanga kwakho kumele nikushintshe wena ongibukayo ngoba nami ngisuke ngisadidekile. Kodwa ngenhlanhla thina saya ema-rehab wayofundiswa ngokuthi ini wheelchair usunjani nje ubusuhleli wheelchair usuzothathwa kanjani usuzofilwa kanjani emgaqweni. Iyo into eyangenza ukuthi ngibe namandla yabo ngikwazi uku-understanda nomuntu ngibuke nje i-body language yakhe eza kimi ngithi uyasaba uthukile uyayibuza hawu kade hamba lo mjida hawu lo mjida sekwenzekeni lo mjida sehleli wheelchair iji amahloni yabo izinto ezenzakalayo kumuntu yabo. Ingakho ngithi yabona umuntu ofikayo wheelchair ngoba abaningi abaya ngema-rehab and mawuthi uyabheka bahlukumezekile baphelile. Thina esakwazi siye savula umqondo saphaphamiswa khulunyiswa nama-psychologist wakhulunyiswa nabo bonke abantu abazokuhlela ingqondo ukuthi baku-check ukuthi usukulungeleni kuya ngaphandle kuze uphume uhambe. Uyabona khona abalimele abangazi ukuthi balimele liphi ithambo abangazi ukuthi balimele kanjani yabo. Ngobani into engenzeka lokho ukuthi udokotela ungambuza uthi manje doctor njengoba ngilimele sengihleli wheelchair yini engilimele kuyona ngoba usuke ungazi nawe. Wazi ukuthi umgogodla wazi ukuthi spinal cord ukuthi sinjani sihlukene amathambo kangaki kwenzani ithambo ngalinye lisho something usuke ungakwazi konke lokho yabo. Ngani ngithola manje sengikhuluma nabantu abaningi abahlukahlukene ukuthi akazi bese ngithi okay othi ngihambisani naye ngoba ithambo ngalinye line meaning yalo. Ukulimala emqaleni ukulimala la ephakathi nomzimba ukulimala egcineni komzimba kunomehluko konke kodwa abanye abakwazi lokho. Kuyinkinga lokho kukodwa ngobani ukulimala emqaleni ukulimala lana kushintsha indlela yomzimba wakho osebenza ngayo yabo. Ukuthi ngilimele emqaleni ngiyikhwadi izandla isebenza inyawo isebenza. Ukuthi ngilimele la esifubeni paraplegia inyawo kuphela engasebenzi izandla ziyasebenza. Ukuthi ulimele la isingenzansi la kuleli thambo L full function bese kuba yilokho okuncane ukuthi usangahamba yabo. Abanye abantu abakwazi lokho bayithi bayazi. Ngidane ngithule ukuya e-rehab kwangisiza kwangifundisa ngafunda nge-spinal cord. Lento engizama ukuyenza manje ukuthi abantu abafunde bazazi. Aningifole wisheni
nilakhe, nikhomente, sishare bafethu. Lonke ulwazi sinalo ungitshele. Ngayi nje mina ngikhuluma kakhulu ngeyilonda ngoba nakho ngisabela ukuthi kwenzakalani. Ngitsheleni-ke nani ningifundise nami ngazi ngoba nami ngizotshethi ngiyazi ngoba nakho ilevel yami yokulimala iphezulu, ifuna ngazi kakhulu ngami. But wena uzotshethi mina ngizotshethi njengoba ngazi ngifuna mina ngilimele ukusuka phezulu kuyehla. Nina nithi angizwa la ngezwa la, mina ngokomthetho fanele ngaba ngizwa yonke le ndawo, but ngalwisana nalokho. Namhlanje ngiyezwa yonke le ndawo kodwa ngiseyikhwadi. Wena uyi-paraplegic, sangitshela ukuthi injalo bafethu, sisangafundisana kakhulu.